Uthi ngaba nesandla ekhweni kamama wafa mama wancatshwa kwabe ngathi akwenzakalanga lutho angeke ngifise ukuthethiswa umama ukuthethiswa nje umuntu owumama uzokuthethisa nje noma ubaba but ayisekho. I contributed in her death. She's no longer because of me. Angisho kabi kodwa ngiyabonga ukuthi wafa. Mangizobulela ubaba mina ngisuka Olundi. Uma usashonile la. Sashonile umama. Ngasama check mina ngesingami asashintshwa esitoro ngalonda. Hlale 25 baba aqhamuke. Ngabona abantu bayedlula. Baba aqhamuke. Hayi ngibuyele ekhaya. Ngoba ngangifika ngangaye ekhaya yabo ngalawo mngani wami ngangifike. Ngiyezwa ubaba kuyagula. Uyagula. Ayi, ngiyeka mamncane. Kungaphakathi egcine lelodwa, aqoqe ngohlukanisile. Mhlanje xoxo mamncane esenza lento lena. Ngithi mina yazi ngoba ngilapha ngizobulela baba. Kodwa abantu uyagula ayi uhambe sinda. Ngisho inhlanga emanzi ngisho. Phansi kwesilevu la manzi yonke indawo manzi. Unokuthatha phi uthi laba sebenefoni inyanga itshelile. Mina bengihamba umlutho onuno waziwa ngimpromote ngalezo ikhathi. Inyanga siyakashawa mhlambe Olundi ngaphezulu ka5. Besha bethi file. Amaphoyisa afika akhipha indlamvu kanje. Esikipini. Usekhona manje uyaphila ubhuti nje. Angiqhamba mama. Angincoma umuthi. Kacha. Ayithi iqaqqa. Athayibuyisa. Kacha. Hoy udubula wena kodwa ngiyumfana bangiqaqe ingcweba bangiqaqe ingcondo nje Chiefs angisiyi Chiefs ngathi ngoba ngilethanda nje lekapa bangiqaqe ingcweba lana ethenca almayizi kaqa shanga enye impama mfethu ngeke ngize ngiyikhumbule le mpama yaqhamba kwaleyo mara ngathi bangakho abantu okwazi kwakho owababulala. Angeke ngize ngibabale. Okay. Inambi yangithusa uma ngicabanga ukuthi iyona. Mina as a gangster, I used to rape women. Mina as a gangster. Yes. Because ingane uyibiza ngakuthanda Xhozana. Ayikuthandi ivela umndeni wayo. Ivikela yona. Iyitshitshi ulale nayo ayikuthandi just because you're a gangster, a well-known gangster. Uyasaba. The most fearable person in the area, even police cannot lay hands on that particular person. So mina ngiyakadmit ukuthi ngaba nesandla ekhweni kamama wafa mama wancatshwa kwabe ngathi akwenzakalanga lutho angeke ngifise ukuthethiswa umama ukuthethiswa nje umuntu owumama uzokuthethisa nje noma ubaba but ayisekho. I contributed in her death. She's no longer because of me. Angisho kabi kodwa ngiyabonga ukuthi wafa. Mangizobulela ubaba mina ngisuka Olundi. Uma usashonile la. Sashonile umama. Ngasama check mina ngesingami asashintshwa esitoro ngalonda. Hlale 25 baba aqhamuke. Ngabona abantu bayedlula. Baba aqhamuke. Hayi ngibuyele ekhaya. Ngoba ngangifika ngangaye ekhaya yabo ngalawo mngani wami ngangifike. Ngiyezwa ubaba kuyagula. Uyagula. Ayi, ngiyeka mamncane. Kungaphakathi egcine lelodwa, aqoqe ngohlukanisile. Mhlanje xoxo bangathi mamncane esenza lento lena. Ngithi mina yazi ngoba ngilapha ngizobulela baba. Kodwa abantu uyagula ayi uhambe sinda. Ngisho inhlanga emanzi ngisho phansi kwesilevu la manzi yonke indawo manzi. Unokuthatha phi uthi laba sebenefoni inyanga itshelile. Mina bengihamba umlutho onuno waziwa ngimpromote ngalezo ikhathi. Inyanga siyakashawa mhlambe Olundi ngaphezulu ka5. Besha bethi file. Amaphoyisa afika akhipha indlamvu kanje. Esikipini. Usekhona manje uyaphila ubhuti nje. Angiqhamba mama. Angincoma umuthi.